Let's get indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kwaNgqulunga ngikubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili osuku namhlanje. Kuzobhajadiswa isilo kulempela sonto. Umhlaziyi uthi ANC isiuhlabe inhlali kanti NFP ivume yokwehlelwa ukwesekwa. Kuzoqopheka kumlando esigodlweni enyokeni kwaNongoma enyakatho nekamthani kulempela sonto njengoba kuzobe kubhajadiswa isilo indlulamithi yamakhosi esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma oyiso lesile eshamthetho umntwana uSimphiwe Zulu uthi kuzobe kuqala ngqa sicishe futhi ke kuzobe ngokugcina kubhajadiswa kwesilo indlulamithi. Mina ke ngokwesingami nje bathabela personal ubaba ngisuka kude naye mina kuyangijabulisa lena besilo ngicabanga ukuthi nobaba kumthokozisa kakhulu uma sibona sihlangene sibaningi kangaka okusinikeza thina ithemba nokho ukuthi ubuNazaretha nobuZulu kanjalo namasiko ethu akuyindawo sisabambelele kukho futhi abantu sebebonise ngayo yonke indlela mangilokhu ngibheka nje lokuqala umcimbi imvunulo yethu indlela esiyiphatha ngayo siyisizwe kuyithina sizwe futhi esinomprofeti oqondile oqondene futhi athi eza ngokuprofita kwasemazulwini weza kuwo amakhosi okusho ukuthi thina nina besilo ukuyithina futhi esiphethe abantu ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane naye umprofeti wethu kwaZulu ukuze isizwe sethu sikwazi ukuthi sithuthuke ngayo yonke indlela siye phambili nabesilo. Lawa ngamazwe endlulamithi yamakhosi eyawaphimisa emkhulekweni amaNazaretha asebuhleni esigodlweni kwakhangela amankengane nyakenye ichaza ngobudlelwano bayo nonyazu lwezulu oholi ibandla lamaNazaretha asebuhleni njengoba ke phela isilo sikhonza khona. Kulempela sonto kuzopheleliswa konke ngokugcwele ukuthi isilo sesikhethe inkosi kuyibandla lamaNazaretha asebuhleni njengoba ke sizobhajadiswa ngunyazi lwezulu. Lempela sonto enkulu esizweni sikaZulu ngoba ilapho ingonyama yethu inelanga lokuthi izobe ibhabhadiswa khona ngohlelo lenkolo lamaNazaretha. Okusho ukuthi ke into engaze yenzeke esizweni okuzobe kuqala ukuthi kubonakale umsebenzi njengalona wenzeka phambi kwesizwe. Esikuthokozelayo nathi ukuthi unyazi lwezulu luze luzokwenza umsebenzi omkhulu kangaka esizweni sikaZulu. Kusasa emsakazi kuzoba kuyinkonzo nje ephelele lapha amaNazaretha khona onke azobe ephelele ehamba nenkosi yawo unyazi lwezulu yenziwe inkonzo iphelele iphethwe bese kuthi ngakusasa ngelanga langesonto kuyobe sekuyilapho-ke sekuyoba khona ilanga elikhulu lombhabhadiso lapho kuyamele besibhabhadiswa-ke besiyabuya futhi izinkundleni sekuba seba umgidi-ke sekubungazwa kubuso endlunkulu kuthokozelwa lo suku lolo kodwa kuzoba kuyinkonzo nje ejwayelekile efana nazo zonke iy'nkonzo ezenzeke kodwa umehluko lo uzobe unombhabhadiso phakathi futhi uzobe unebutho phakathi liphelezele ingonyama lembethe ingonyama nabantwana basendlunkulu bazobe bephelele nendlunkulu yonke ezobe iphelele ukuzofakazisa lo msebenzi omkhulu kangaka. Indlunkulu kaZulu iphinde yagcizelela ukuthi wonke umuntu wamukelekile kule ngqophamlando. Ngathi abantu bakwaZulu Natal nabantu bakwaZulu bebonke nje abeze baphelele esigodlweni ngoba lo msebenzi onjengalona umsebenzi wabo ingonyama yethiwe ingonyama yembathwa uma-ke izoba nomsebenzi omkhulu kangaka abantu noma isizwe sikaZulu kufanele ukuthi sibe khona esigodlweni sizoba ufakazi ngoba kwenzeka okokuqala futhi angiboni ukuthi kuzophinde kwenzeka ukuthi ngambhabhadisi wesibili asizeke isizwe soba ufakazi obunqophamlando enhle kangaka. Umsebenzi wonke uzophethwa ngesonto sekuchitheka injobo nezikoshi kutsheka ikhongomane kwinhlalisuthi nemvunulo eyahlukene kuJamengweni nengudlungudlu. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuphilana kaMzimba uyidelele bafakazana kaCebekhulu eRichards Bay.
Umhlaziyi wezepolitiki uThobani Zikalala uthi-ke isigungu esiphezulu se-ANC sihlulekile-ke ukuphumela obala ngamaqembu lenhlangano ezimisela ukusebenzisana nawo. Kunalokho-ke ivele yavula izandla kuwona wonke amaqembu. Zikalala ukusho lokhu-ke ekhuluma neziko lezindaba kulandela-ke iziphumo zomhlangano walenhlangano obuzodingida ngobambiswano. Umhlaziyi uthi lesinqumo se-ANC ngokwakhe sifaka wonke amaqembu kulandela ukuthi ngaphakathi kuyona i-ANC kukhona bebengahambisani nokuthi kusetshenzwe ne-DA. Isinqumo esithi asizokusebenzisana ne-DA kodwa sizozama ukusebenzisana nabanye because abanye abaningi bebephushela lokho. But ukhumbula ukuthi on other side bakhona abakuphushela ukuthi i-DA iyona upartner ongcono. So ukuze umanage bonke labantu uqhamuka nento ethi government of national unity because awufuni ukuthi kube khona ngathi uyamsupport or kukhona ngathi awumsupport. Ukuhamba kwesikhathi izoyicreate uqhekeko lento. Kuzoba inside the ANC itself le stability abantu bafuna ukusakha ezweni kungenzeka kungaphakathi kwe-ANC singabi khona kube khona ukuqheka kakhulukazi uma iqhubeka lento yokuthi akukhona abangavumelana ukusebenza ne-DA kodwa ukusebenza ne-DA kuqhubeka. uZikalala uthi lokhu kusiza kakhulu i-DA ngoba kade yakubekwa kacaca ukuthi ingasebenza ne-ANC uma kunesidingo. Remember ke i-DA came out kudala hayi namhlanje kudala even before ama elections ka-2019 came out i-DA yathi is willing ukusebenzisana ne-ANC elidwa uRamaphosa. It was very clear kusukela kudala ukuthi they will do anything ukuthi basebenzisane noMnumzana uRamaphosa bamsupport ukuthi abe president. Unfortunately le coalition ayenzekanga ngo-2019 but ngo-2024 they are in a position whereby leya decision abayithatha kudala bayakwazi ukuthi bayenze. On the other side you have got an ANC that has never taken a position on whether to work with the DA or not. For all these years we have known the ANC not to be willing to work with the DA. Echaza ngesimo sezwe kanye nepolitiki emva kwalolu khetho uthi umvoti uyena usazothwala kanzima kulohulumeni wokubambisana. Uzohamba uhambe lo 14 days ovunyelwa umthetho nawo uphele. Ukuthi kwakhe uhulumeni mawungaphela lo 14 days ungakhanga uhulumeni sekongena ke abantu bomthetho besichazele ukuthi ama implications ngokomthetho athini. Mhlawumbe uma kunganani singagcina ukuthi cha asiphinde sithole elinye ithuba lokuvota kabusha ukuze sinike abanye abantu imandate eqhile. I mean zonke lezo zinto azimbeke esimene esihle umuntu oseningizimu Afrika ukuthi akwazi ukuba nokuqonda ukuthi uhulumeni wakhe uzokwakhiwa ubani ngokusheshsha nokuphuthuma. Khumbula inkinga zaseningizimu Afrika ziningi kakhulu ziyadinga ukuthi zisheshe exazululeke. Ngotebogo Sibisi wezindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ilunga lesigungu esiphezulu neliphinde libe usotswebhu wamakhansela eqembini i-NFP kumasipala wesifunda eZululand enyakatho nasifundazwe KwaZulu-Natal uSiphamandla Ntombela uthi-ke izinkinga ezibahaqile izona-ke ezibe nomthelela kokwehla ukwesekwa kwaleli qembu okhetheni lukazwelonke. uNtombela uthi-ke nabo belahlekelwe izihlalo ezimbili kuzwelonke kodwa bajabule ngokuthola isihlalo esisodwa esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba bezoba yingxenye-ke kahulumeni wesifundazwe. Iqembu National Freedom Party NFP ngamafuphi elinye lamaqembu eliyokhethweni likazwelonke lihaqwe izinkinga zangaphakathi ezithinta uPauli. Leli qembu kubonakala kwehlile ukwesekwa kwalo njengoba lilahlekelwe izihlalo ezimbili eParliament likazwelonke. Nakuba kunjalo kodwa likwazile ukuthola isihlalo esisodwa esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ilungu lesigungu esiphezulu kuleli qembu uSiphamandla Ntombela uthi bajabule ngabakuzuzile yize leli qembu selehlulelwe ngokuthi lizokwenza kanjani kulolu khetho. Iqiniso ukuthi iqembu lethu le-NFP ngesingathi esimeni ebesibhekene naso lenze kangcono kunalokho abanye bese bejaje ngakho noma sibhlungu ukuthi ke silahlekelwe izihlalo ezimbili eParliament. Iqiniso lokuthi NFP ike yaba nenkinga zangaphakathi. Okwesibili futhi i-NFP ibiqhudelana namaqembu axhasiwe. Uzokhumbula sesiyokhethweni ukuthi khona amaqembu ayenikezwe 20 million oba thina sisole nje isent even i-funding from IEC kaze siyithole lokho esikuzuzile sikubuka thina kukhulu kakhulu ngoba sikwazile ukugcina isihlalo lesisila KwaZulu-Natal esizoba ingxenye yokuhola kwesifundazwe kodwa nje esishothene ukuthi sibona esimeni senze kahle kakhulu. uNtombela uthi ungatholi ukucoshelwa kwabezindaba enye izimbangela ezenza ukuthi leli qembu lingakwazi ukuzimaketha kahle emphakathini. Kanjalo nokungabi khona ezixakeni zobuholi kube nomthelela ongemuhle kuleli qembu elaqala ukubhekana nezinkinga ngonyaka 2014 nokwaholela ekutheni leli qembu ligcine lingakwazanga ukungenela ukhetho lomasipala ngonyaka 2016. Ngoba iqiniso lithi even nabo nina beyindaba
bengasinikeza ispace nje njenge-NFP ukuyiveza njengoba bena attend angihlasini nina nje kuphona nje yonke imikhakha yozokwazisa ayiwazanga ukunikeza NFP ithuba lokuba abantu bayazi ngoba ubuthi uma uyafika ekhukuni hawu nisekhona because phela indlela yokuthi sifinyelele kubantu umbuzi nomuzi ukusebenzisa zona amaphephandaba ukusebenzisa zona imisakazo asithola kahle lelo thuba leyo nje sibonga thina uNkulunkulu ukuthi khona sibuye nakho kunokuba sibuye no0 ngoba uzokhumbula ukuthi iqembu leNFP lokulaqala banenkinga ngo2014 kukhulu umholi wayo kwathi ngo2021 wedlule emhlabeni ukhumbula ukuthi ngo2016 salahlekelwa amandla ngoba uzokhumbula sasiphethe iZululand ihora iqembu leNFP ungayi kwethu okhethweni okunye kube nembandela enza ukuthi sehlele ukweseka okungaka okwesibili ukuthi uma ubheka thina besiqhuthelana thina namaqembu akumasipala ebesebenzisa insizeka amasipala ukudayisa amaqembu abasebenzisa insizeka kahulumeni ukudayisa amaqembu. Leli qembu kwemanje nalo sesixoxweni ngeqembu elizosebenzisana nalo njengoba lingekho iqembu elinqobe kulesifundazwe ngogelekeqe. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuThabani Maphumulo Olundi. Asike sithishelele etolo sokusiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ngembukelo ubukela indaba ze1 KZN TV nazo kuyihloko kuyizo nehamba phambili. Kuzobhajadiswa isilo kulempela sonto umhlaziyi uthi ANC isiuhlabe inhlali kanti NFP ivume ukwehlelwa ukwesekwa. Isazi sezomthetho impumelelo zekalala uthi ke ngeke kuphazamise lutho ukungabibikho kweMK Party ngosuku lokuqala lokuhlala kweParliament. Uzekalala usho lokhu ke ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuthi ke leli qembu lizoduba kweParliament ngoba ke lingeneme ngemiphumela yokhetho ifuna kubalwe kabusha. Uzekalala uchaza kabanzi ngezinto esezilindelekile ukuthi zenzeke ngokweParliament likazwelonke. Umthethosisekelo waseNingizimu Afrika unikeza iParliament insuku eziwu14 ukuthi ayihlale eNational Assembly la kuzobe sekhethwa khona uSpeaker uDeputy Speaker uPresident emva kwalokho uPresident abesekhetha oMinister noDeputy Minister bakho. Lo process ke preside over noma yenganyela uChief Justice yiko sibonile izolo enikezwe list ama members azohamba eParliament. Sokhumbula ukuthi leya list ivela from ama-list asubmithwa ama-political parties ngesikhathi ngenelo khetho kwakuthiwa wonke umuntu akafaka ama-list akhe abantu abawu-400 uma register kwi-provincial legislature bese yafaka nakhona ukuthi cha naka abantu engifuna ukuthi bangimele kuma-provincial legislatures ubese kukhethwa-ke siphe i-percentage umuntu ayitholile noma siphe amavoti awatholile kwabese kuthathwa uhlu lamagama olulingane ne-percentage umuntu ayitholile yabese iyona-ke le ibihanjiswe eParliament. Ibona-ke abantu abalindele ukuthi bafungiswe njengama-members e-National Assembly. Sekuhlukaniseke lokhu ama-members e-National Assembly asekhona. The only thing engakenzeka ukuthi akayibambe noma convene i-meeting yokuqala. Once yahlala i-meeting yokuqala edinga just 1/3 wabantu ukuthi babe khona ukuze i-quorum yakhona ihlangane. Only then labo sekuzobe sekhethwa khona. Kodwa sekulindela in the next week or so ukuthi uChief Justice uJudge Zona afika eCape date athi ahlangane neCape Town. Lama sehlangene eCape Town ngibe sengi-expect ukuthi nina nizo appoint uSpeaker niphinde nizo select uDeputy Speaker bese ni-appoint uPresident then ke bese i-7th administration izobe seyihlangene. Iqembu MK Party iyasabisa ngokuthi ngeke ibe ingxenye yokuhlala kweParliament okokuqala ngoba ayigculisekile ngemiphumela yokhetho. Uzikalala ephawula ngalokhu uthi ngeke kube nomthelelo omubi wokuphazamisa izinhlelo zokukhetha kwamengameli usomlomo kanye nongqongqoshe. iParliament lizokwazi ukuqhubeka noma ngabe kuthiwa amaqembu noma amalungu eMK Party azangaza afike noma kuthiwa azangaza attend. La isangena khona inkingeni sekutheni mongezange eParliament ngosuku elibalekile kube kufanele besoletha izathu njengoba usuku ubona emsebenzini nje mongekho besoletha isick note usho ukuthi ubogula. Wangakwenza lokho is one of the grounds angasetshenziswa uSpeaker ukuthi axoshwe eParliament athi cha uyayidelela noma uyilalela iParliament ukuthi lithina ubone ukuthi ubaleka kanani lo msebenzi kuthiwa sowenza la siyaxosha ngeke usakwazi ukuthi uba ilunga leParliament. Umbuzo kufanele sibuze wona ukuthi amalunga noma ama-proposed MPs e-MK kungabe angafuna yini ukungena kulo risk yokuthi agcine seyithole engasewona amalunga seParliament angafuna yini ukuthi abe part and parcel ye-process efana njengale. So ezinye izinto lezo kungafanele ukuthi abayibheke. Uhlu lwamagama abantu abaye eParliament izolo lunikele ngokusemthethweni kwinhloko yamajaji
uJaji Raymond Zondo, kuTebogo Sibisi, wezindaba se1 KZN TV, kuJanet 261, ngiseThekwini. Kube injabulo yodwa ngesikhathi ke ithimba elivela eminyangweni wemfundo ephakeme lizoqinisekisa uhlelo lokwakhiwa kwesikhungo sokuqeqesha amakhono kwaNyavu eMkhambathini. Leli thimba likhonjiswe indawo lapho khona okuzokwakhiwa khona lesi sikhungo. Induna kule ndawo Alpheus Mzolo uthi ukwakhiwa kwalesi sikhungo kuzosiza kakhulu ke intsha yakule ndawo. Omunye wabasebenzi owenza umsebenzi okunakekelwa kwemvelo eNecledam eMkhambathini, uThobekile Bhengu, uthi ukwakhiwa kwalesi sikhungo kuzosiza kakhulu intsha ehlala kude nasemadolobheni. Siyajabula kakhulu ngoba ingane eningi azifundi because imali azinayo kukude makufazi zihambe ezikoleni. So masoba nesikhungo eseduzane sajabula kakhulu ngoba nabazali bazosave. Nengane izokwazi ukuthi ihambe ezikoleni eduzane zingakhiphi imali enkulu. Induna yakule ndawo uAlpheus Mzolo uthi bacele umnyango wezemfundo ephakeme ukuba uzokwakha lesi sikhungo kule ndawo ngoba bebengenaso. Sicele laba bomnyango wezemfundo ukuthi bazosakhela bazame ukuthi basakhele icollege ezamakhono kule ndawo. Ngoba asinaso isikole esikulelo zinga la kule ndawo. Umzolo uthi lolu hlelo luzosiza ngokudala amathuba omsebenzi kule ndawo. Amathuba ezemsebenzi azoba maningi kakhulu kulabo abadinga imisebenzi. Azovela amathuba ngoba phela isikole sizokwakhiwa. Masakhiwa isikole kudinga ukusetshenzwa like abantu abasebenza ngalezi zinto lezo abakhi iplumbing yonke leyo nto le bazothola ukuthi babe nawo amathuba okusebenza abantu ngesikhathi kwakhiwa lesi sikole. Kanti uveze ukuthi lesi sikole sizokwamukela noma ngubani. Lesi sikhungo lesi sizokwamukela abantu abasuka noma yikephi, abafundi abasuka noma yikephi. Ngabe komakhelwane esinabo noma nje ke mhlambe bangasuka ngisho emadolobheni abantu bezofunda kusona isikole kuzothiwa hayi lesi isikole esifunda abantu bakanyavu kuphela. Isikole nje sovuleleka ukuthi umuntu ofisa ukuzofunda azokwenza ikhono elithile kusona ayafika azolukuza ngoba kuzokwakhiwa kuzoba khona lento yebusiness la kulesi sikole. Amakhono azobe khona kuzobe kwamakhono ebusiness. So wonke umuntu uvulelekile ukuthi asuke lesuka khona eze ukuzofunda la eManyavini ngaphakathi. Ezindabeni ze1 KZN TV ngingukosinathi Ngcobo kwaNyavu. Senzima ke isimo umndeni wakacela uphila ngaphansi kwaso njengoba indlu abahlala kuyona ingadilika noma kunini endaweni yaseMthwalume esigodini saseDingimbiza kuWard 15 ngaphansi komasipala uMzumbe. Lo mndeni uthi indlu engamagumbi amabili yadilika ngezivule ezinamandla zangonyaka 2022 kwasala igumbi elilodwa. Ulihle Cele uthi ke bahlala beyishagalombili kulendlu okubala ke nezingane ezincane. Uthi kade babelicela usizo lokwakhelwa kodwa ke kuphumeleli. Uthi ke bahlalele uvaleni lokuthi ke lendlu ngawo noma kunini ibabulale. Uhlelo lovalweni umndeni wakacela eMthwalume esigodini saseDingimbiza kuWard 15 ngaphansi kwamasipala uMzumbe njengoba indlu abahlala kuyona ingawa noma kunini. Lo mndeni onamalunga ayisishiyagalombili uthi sinzima isimo abaphila ngaphansi kwaso. Uthi kade babebhalisa indlu yoxhaso kodwa bakaze basizakale. Kusawela indlu e2 room ngekhukhula zokuqala asikaze silithola usizo. Sisibhalisile imixhaso kaningi ubhuti wami waqala wabhalisa nami ngalandela sukela la stebe lokho befika besithembisa namanje abakaze bafike. So isimo simbi, indlu ingadilika noma inini. Indlu yayi2 room sihlala siba u8 khona izingane ezo4 ezifundayo then ithina siba u3 esibadala nalabo abafikile kaba u3 bafike silale sonke kodwa thina siyane sibanika ispace sihamsocela ngale ngamalume silale khona. Iqhuba uthi makunetha bayabekela ngoba amanzi ayangena endlini. Uthi akekho umuntu osebenzayo kuleli khaya. Makunetha siyane sibekela izinto siyasaba nje kuba yimina ke because mina emdala ngimake nyawo because izingane swezilele
igigade mhlambe mayiginqeka indlu noma kwenzakalani ngoba suke silindele noma yini noma ngabe lana usizo nje sithola indlu ke sizokwazi ukuhlala kuyona because asinawo amandla okuzakhela kuba siyakwazi ukwakha nama ngisebenzi ngabe siyazama sibeke noma one room. Ongumakhelwane ucelele lo mndeni usizo njengoba egcizelela ukuthi isimo sendle abahlala kuyona siyingozi. Bantwana njengoba bechazile nje baningi bahlala kuyona lendlu bawelwa indlu ngeyikhukhula zokuqala ngithi kwako 2021 kuze kube manje abalitholi usizo bayangqongqoza kodwa basizakala. Siyacela ke umphakathi obonayo nobhekile njengamanje ukuthi nilule isandla bakwethu nisize lapho ningathi nisize khona. Bawo 8 khona nezingane ezincane khona nomntwana la onezinyanga ezu9. Uyacabanga mase kuthiwa lendlu yalala ngeimvula nomoya njengoba kuzoJuly uthi kuyoba njani. Siyacela ke umphakathi wakithi noma ikuphi ke nje olalele alule isandla nisize. Ukhulumela uMasipala uMzumbe uthi bayalazi udaba lalomndeni wakacele. Umasipala awe ngalo okwenzeka babe ibhalisele indlu yahulumeni kusho ukuthi ke yangaphumi okusafana ukuthi ke umasipala ulandelele kwa human settlement ukuthi ine yavimba mhlawumbe basenganikezwa nelinye ithuba ukuthi baphinde ba-apply but in the meantime i-report siyitholile ofisini lika mayor sizozama ukuthi kube khona ama-interventions quick azokwenziwa ekuthenini isimo somndeni leso singabe sesiba sesimweni leso singesihle for example ukuzama ukuthola indlu lezi sizibiza ngolindela. Lo mbiko benwethulela uZamando Sicele kwizindaba ze1 KZN TV ngisemthwalumi. Siphinde futhi seyitolo sike siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazo kuyihlokwa nobe kuyizona ebeyihamba phambili usuku namhlanje. Kuzobhajadiswa isilo kulempela sonto umhlaziyi uthi ANC isiuhlabe inhlali kanti NFP ivume ukwehlelwa ukwesekwa. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.85 cent emaqhathaniswa nedola semelika libo 20.55 emaqhathaniswa neeuro libo 24.12 cent emaqhathaniswa nopound waseBritain igolide lona $2,074 ounce wolungahluzo wona ube u79.87 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe Banyana Banyana uDesiree Ellis ubona ke bekufezile konke bebekuhlosile ngohambo lwabo laseSenegal. Iqembu laleli lidlala imidlalo emibili neSenegal eStade Ledo edolobheni Thies. Owokuqala ke waphela azibambene ngo-1-1 ngomgqibelo, owesibili wanqotshwa iBanyana ngo-2-0 ngolwesibili ebusuku. Ekupheleni komdlalo wokuvula lapho ke iBanyana yahamba phambili khona ngegoli likaNthabiseng Majia ngaphambi kokuthi ke Osokhaya belenganise ngepenalty umdlalo usiyophela. uEllis wathi ke bawabonile amaphutho okufanele bawulungise. Iqembu lakhe ke libuyese lingcono emidlalweni wesibili lapho uAmogela Motau esheshe alishayela khona ke igoli esombeni sokuqala uNoxolo Cesane wengeza elinye sekuyiwa ke ekhefini. Nasi isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke siyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.